Masenze njengoba kuceliwe-ke, angisezukuyichaza. Umkhuleko engizowukhuleka, ngicela singacimezi. Izwe lahamba nje, sasilibe nokucimeza, kuthiwa sivala amehlo. Sengicela ukuthandaza. Sithandaza kuwena Nkulunkulu obabamkhulu, wena Nkulunkulu owathanda uNxamalala wamnikeza impilo. Sithandazela nalabo 17 abasemthuka uNxamalala ukuthi abaguqule iy'ngqondo zabo. Sicela wena Nkulunkulu wonombokoza wonongelekejane ubuyise izwe lethu lingathathwa u-17. Amen. Comrades, let's proceed with the business of the day. Ngizocela i-comrade ama-officials asondele ngala ngaphambili ngoba nayi microphone la ngaphambili. Ama-comrade ama-officials, siyacela siwumphakathi, siyacela nje nisiwumphakathi, siyacela nje nisihloniphe, nisondele ngala.